Akukho sixoxa ngendaba yokufaka abantu abadala ke namuhla. Yini okumele sikwenze ngaphambi kokuba sibafake? Futhi sizobona ngani ukuthi bangenile na? Futhi bafakwa kanjani? Naku okubaluleke kakhulu nje abantu abaningi abangakwenzi. Uma sizofaka abantu abadala man. Asicline iceke phela. Asicela ishunqise eqala. Amalungu omndeni ahlala igcekeni awafutha geze. Akhipha ichitho. Abaphuphumelwa izisu abakulungise lokho. Abakhipha izingane abakulungise lokho ngaphambi kokuba bafakiwe. Asingathi sanda abantu abadala le sizobafaka endaweni engcolile. Ngoba bazojika. Uma bazongena kuzoba khona bazoluza ibusi ezithile nje. Noma kuzongena laba abangabalekile, laba ababalekile, laba abaphethe umndeni, laba abempande yomndeni bangangeni. Yenza njani? Celani nishunqise, nikhiphe ichitho, nikhiphe inyama. Nangabe nidinga konke ulwazi laloko ukuthi nichela ngani, nishunqisa ngani, ichitha inyama, konke nikwenza ngani lokho. Nazi inamba lapha yana. Na iwebsite lapha yana. Okay. Uma ngabe senibafakile ke noma senithi nebafakile. Kuba khona uphawu phela bayafika bayavela koyedwa oyilungu ilomndeni. Bangavela ngisibonakaliso, bangavela ngephupho. Bangavela ngaphambi kokuba nibafake okanye after senibafakile. Umelaphi oyinyanga oyisangoma umthandazi akadingeki uma nizofaka abantu abadala. Akudingeki nokudingeka futhi ukuthi niye nihambe nohlola ukuthi ngabe bangenile yebo noma cha. Lento nenjeni kumele nazi ukuthi yenziwa kanjani ekhaya. Kumele nibe nomuntu ozoniluleka ukuthi okay nobafaka ngosuku olunjena calani kanjena ke. Nangabe nizoya ethuneni lothile eliseduze wala ekhaya. Lethuna lihlambululeni kanje. Lo muntu umthumeni kanje. Nimtshele ukuthi nizofika ngosuku olunje. Nicela ukuthi ayonimemela bona bonke. Nizobalanda ngosuku nizobalanda ngosuku olunje. Bonke abaxoxane lapha endlini yakhe. Nangabe nizosebenzisa ithuna. Nangabe nizosebenzisa ihlane nakhona izindlela ezithile okwenziwa ngakho. Kodwa iningi ke lisebenzisa ithuna. Noma iningi lisebenzisa ithuna ngeke ngabona abaningi benza amaphutha. Bolanda abantu abadala khona emathuneni kodwa bangahlanzi ithuna. Bangahlambulula ithuna. Babuye nezilwane le. Ngoba phela nikhumbula abanye siphila nabo ebakithi emakhaya bathwele. Abanye bayaganga ngamaliba. So kubalekile ukuthi ngaphambi kokuba sibafake sibalande lapho sizobalanda khona asihlanzi ithuna lelo uma bela naso semisa ithuna lela asihlambulula ithuna lelo. Asilithole abalithole liclean. Okunye ke nangabe ufuna ukwazi ukuthi ke kumele wenze njani, usebenzise ini, uhlanganise nani, nazi inamba ngifonele lapha sizoxoxa. Ngizokululeka kuko konke okumele ukwenze. Nemithi okumele usebenzise. Iceke uzolihlina kanjani, ichitha inyama ekhaya nizokwenza njani, ithuna nalo nabe nibalanda khona nizohlina njani ithuna nizokwenza njani. Ngoba phela ngiyasikhuluma konke lana online. Nazi inamba zami lapha yana. Thokozani.